Sibingele bonke abantu kule channel Indofana Soweto TV. Siyanemukela nonke la seniphathele ubaba iqhawe Nqalabutho. Umculo kaMaskandi ubuyele emsini emajozi isigodi. Ucela zimnike. Isekhona le Nqalabutho osayibambile. Ubuyile-ke ubuye ngamandla ukuzomemezela umsebenzi wakhe omusha sha. Lawa-ke ama-dates azoba khona ukuthi i-album yakhe izohamba kanjani. Futhi ngeyi-25 kaJulayi, maze 25 July, umsebenzi wakhe wokuqala i-front cover izobe iphuma. Futhi after 6 days, i-back cover izobe nge-1 August ngoba i-front cover ngeyi-25 July. Ebese ngezi-9 or ngezi-8 years, ayibonakala kahle or 8 or 9 leyana, i-video CD video promo izobe ikhona. Angazi noma ama-CD asasebenza bafethu noma asaphuma yini. Sezincane iy'ndawo lapho udlala khona ama-CD. Maybe umculo usho ukuthi uzophuma online, kodwa ke album promo-ke iyo-ke ezobe ikhona-ke ngazo iyi-8, sizothi iyi-8 laphana ngoba kubonakala kahle. Ebese ukuthi usuku le-album ngeyi-15 August. 15 August okusho ukuthi kusuka manje kuya ngeyi-15 kuselesikhathi esingange-31 days. In 30 days i-album kababa ucela zimnike wasemsinga wamajozi isigodi iyaphuma. Obaba ucela zimnike abantu abacule isikhathi eside kule ndima kaMaskandi basebenzela abantu abaningi, abantu abanjengobaba u-Ali kaMgube kade beshayelana isiginca laphana. Zathi ukuthusana kancane komsebenzi kwaphinde kwadlula. Omunye umuntu owawina i-best Maskandi album kuMasama, une-award nje ekhona lapho. Ubaba ucela zimnike noSigweba seke bayiwina. Obaba Thokozani Langa Nqwaba banawo 7. Kube uye ubantu Gatsheni nawo ukhona khona lapho. Abafana bakaMgqumeni baningi abantu abahlomulile laphayana. So abantu bafethu bakhona basaphila, umsebenzi wabo basawuphusha. Nethi nje ebantwini angazi uma abaveli yini ngendlela noma thina asisihluphi ukuyobheka umsebenzi wabo ukuthi bakuphi ngomsebenzi nokuthi benzani. Nabo-ke abaculi bamaskandi baningi kakhulu-ke vele manje-ke baningi. Kodwa-ke akusho lutho-ke lokho. Uma ucula into ekhona, imicimbi miningi, imicimbi ikhona yasendaweni omasipala, hlezi yabona kufana ama-artist and ababizi ngokufana omaskandi. So abantu abanjengoba ucela zimnike bakhona. Umuntu obeyishaya kakhulu ingoma ubaba ucela mhlawumbe legenge engazi noma enga-understand, becula kahle kakhulu. Adenza nama-video amaningi. Mongayongena ku-YouTube uzo-check ukuthi mningi umsebenzi kababa ucela zimningi, ama-music video enqwaba ade ewukhipha futhi lowo msebenzi loyo abantu bebe nawo. So injalo-ke indaba, kodwa-ke kuningi kakhulu ebengifuna ukuveza nje ukuthi-ke sekunjalo bafethu. Umsebenzi weqhawe lapha eNqalabutho, ubaba okade ayibamba, usenesikhathi eside sendimeni, ose-achieve okuningi, osezuze okuningi. Noma sekukhona le genge encane eshisayo esishintsha isitayela sokudlala, ubaba ucela basacula, basasekhona, basaphusha futhi and basazocula as long as inkosi bagcinile nabo besasekhona, besayimisele, basazobhala umusic. Bekuyilokho besifuna ukuveza kwamanje nisakahle. Umsebenzi wakhe ngeyi-15 ka-August usuphuma ngokusemthethweni. Abantu belindele elikhulu-ke lapho. Ngiyabonga, nisalahle.